Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo. Igama lami nginguSambiso ngikwaKandlozi. Ngicela amaqala uvashele channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usuyibuka kwesibili ngikubingelele futhi ngikamukela ohlelweni. Wembukela umndeni uMfundi sesithombeni uthi udabuke kakhulu ngesenzo somuntu ongaziyo ovulele ngenhlamvu adubulwa bulalo Alexander Inako Makitiwana obenze ibanga leka grade 9 esifundazweni sase-Eastern Cape. Kubika ukuthi kupake imoto kwavela umlisa ngefastela wayelela umfanyana lo ukuba baleke engaze emdubule. Uthe lo mfana esabaleka ngempela, lo mfanyana ubesemdubula ngempela ekhanda. Kubika ukuthi lo Mfundi ubeyingxenye yabafundi abenza kahle kakhulu eskoleni. Kanti wembukela kupheli nesikhathi esingakanani kudutshulwa abantu ababezobungaza usuku lokuzwala ngesonto kwazakhele eGqeberha njengoba sekubulawa ingane. Kanti wembukeli kuvulwe icala lokubulala ngenhloso estation samaphoyisa eseduze. Bekuzonakele zebe ngikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.